Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi into ubhaka udakwe yini ngingqwale ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholodwa lamentshisi ethuluza ngihambi nalo ke lifica insimini xa muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwajubhajwa ikhulule tata lidude edameni kwadideka ontaba kazikhonjwa ngumfoka amakhandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana ngithi dami lingasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi inyoni zibuba amehla namalanga mthophogeleza ungabonakala ukuthi amazi aqhamuka phi kubonakala lapho ephumela khona ngithi mina ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithanda baqale bangangithanda kepha ngenxa yamaqiniso nokuma namhlanje sebeyangithanda wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngempatha mina gcwala ngakufakela nangu sikisi Bingelele nje iningizimu Afrika ngibingelele umhlaba wonke jikelele phesheya kwezilwandle ngibingelele kusho mina uKing Bhaka bathi ngindlondlo angithi phela le ndlondlo inamakhanda amabili kodwa likhona lesithathu umehluko lesithathu elenkosazana angithi uyazi ukuthi ngidama elingashi idama ongasoze walibona lishile angithi uyazi ukuthi ngumfoka amakhandakhanda ingqweleke le baba ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholodwa likamentshisi ngisho ithuluzi mina yebo ngifice mina ngibone ngiphethe igubhu ngiphethe yonke into ngithi mina ngiyosebe cha ithuza ngihambe nalifica insimini ngoba iphawe ngihamba nayo okwami ukukhuluma ibisiyahamba iyovula indlela mina ngiyifica phambili seyilungise yonke into ukunqobela abantu shobe ndikho ngibhaka akekho umuntu oyongichallenge ame mase yawina noma kuthiwa ubani akekho ukhumbule njengoba nje mfethu kunoma yini into yakamoya mhlawumbe ngibafundisa abantu ngiyenzeka ukuthi wena unenyanga yakho mhlawumbe unomfundisi wakho noma unanoma yini noma unedlozi lakho into yakamoya nje uma kuphela unyaka iyavuselelwa ngoba into yakamoya nje even makuthi uhamba nedlozi lakho makuphela unyaka uqala umoya omusha unyaka omusha kumele idlozi lakho uphinde futhi kube khona mhlambe it's either inkomo noma yini noma ibrayi enjani kodwa ezoba segameni ledlozi lakho ingakho emasontweni makuphela unyaka kuba khona izinkonzo ekuthiwa izinkonzo zokuvala unyaka kusuke kuyinkonzo lezo zokunikeza ama spirit amandla ukuvala at a high note uma kube khona ezokuvala unyaka kumele futhi zibe khona futhi ezokuvula unyaka sekuthabathwa amandla amasha for lo nyaka ososekuyiwa yona kodwa mina uKing Bhaka uma ngangizwa ngaphathi bazongiza abafundisi abahlakaniphile abanogcobo ngoba lento ngikhuluma wisdom yonke imimoya makuphela unyaka iyavuselelwa izingane zenu makuphela unyaka zivumeleni zemabhishi zivumeleni zobhukuda zivumeleni zikhululeke ngoba imoya ivuselelwa ngendlela efanayo thili mawuzoxhumana nathi ke ngiyibona imidlalo egcwele nekeshe egcwele all over ezinye ngizi-exposile ikeshe ezinye kwafika la ngicike khona nalaba futhi bayabheda labayabheda kodwa iqiniso lithi mfethu if you are spiritually gifted kumele wazi ukuthi makuphela unyaka yonke into iyavuselela baba ifana ngisho ilokhuzana ngisho ilento even empilweni nje jikelele uma ngabe kunyuka kuphela unyaka sekuqala unyaka omusha into kade uyithenga ngo120 iyanyuka mhlambe ibo 125 rand kuba ne-rates enyuka ngayo uyabona makuphela unyaka nje yonke into iyavuselelwa and makuphela unyaka lo kumele amandla anyuke athi for next year kuphela ozayo kumele amandla anyuke futhi athi akufanele unyaka ozayo ufane nonyaka odlule unyaka ozayo akube khona ukuphakama okwezi noma kungaba ncane kangakanani noma ngabe ncane and abantu angifuni abantu empilweni ngoba bazokwenza imistake abantu bafuna ukucompete nabanye abantu empilweni don't compete with someone else empilweni you must compete with yourself ukuthi what I did last year, what I've achieved last year, I'm going to double it the next year. Empilweni compete with yourself. Ngoba wena ngeke uzuzithakathe.
kodwa uzozimotivate. Kanti mawukompetha naloya muntu beke wakubona lo muntu okompetha naye uzoqala bese efuna ukulwa nawe. Empilweni compete with yourself. Kufana noma wenza training ugijima. Awuhambi ngokuthi usibani ugijima afikiphi. Ugijima wena uthi for today ngizogcina la. Tomorrow ngizophinda ngidlule futhi ngo30 km, ngo30 meter ngiyogcina lapha. Next week ngizodlula futhi ngo200 meter lebe ngijike khona. Ngiphinde ngidlule ngo500 meter. Ngiphinde ngidlule ngekhilometer. You compete with yourself. That is why mengabe umuntu ofundayo mawusufunde ebusuku usuke sowedwa udadisha noma ufunda incwadi noma ufunda inoma yini uyifundayo noma ama studies akho usuke uwedwa ukuthi izolo mina ngikwazi ukuabsorba into engaka emqondweni. Today ake ngiabsorbe more than what I've absorbed yesterday. You compete with yourself, and the more ukwazi ukucompete with yourself empilweni ngicela ungikholwe mina. Phume kwabanye abantu bazokustress abantu uzokophisha amanga kaphandle abantu bayifake life uzokophisha amanga uthi I'm racing with that person kanti umuntu uziqambela amanga nje useqambela amanga umuntu wathi ufundile yena wathi une doctorate yena wathi unani kanti unamanga nje umuntu. You are racing with the wrong person. Race with yourself. We bafowethu hey futhi yabona angikhulumi le level mina ekhulumwa idididi nekhulunywa zingane nekhulunywa ilabantu abangezela ukuthi abagcwele lapha abanye babo kuma social media bethi babanzima. Angikhulumi yo level. If ufuna ukuengage mina kumele ube ne spiritual wisdom bese uphinde uyahlakanipha ubhansela ukuhlakanipha bese ubhanselwa futhi ngokuthi ube ne power okwazi ukucommunicate naye. Akekho umuntu owakhuluma iqiniso njengami. Ngathi mina uma ngingena esigodlweni sami nginesigodlo mina underground uma ngingena kusona nginosofa wami ngaphakathi ngifike ngihlale kuona nje within 10 seconds kuvela ukuthi zwi like uyalala. Once kwathi zwi bese kudlala ifilimu yalo muntu osumbekela. That is why befika umuntu khona baqale balinda abantu abeza kumina balinde kuhanjwa ngo1 babhekwa bonke bese phendeza umuntu. Omunye ngithi hayi bese ngifele ngicheckile. Omunye ngithi ngicela uphinde uhlale ngifuna ukudouble checka nje usula. Yabo ihamba kanjalo lento. Hayi kodwa umuntu uyangena nje sengithi wena unjena sengizwe ngubani nini kanjani. Uyabona because lento ayifuni ihambe ngeimagination, ayihambi ngohlanga lento, ayihambi ngomqondo. Ufuna uhlale phansi ungene esigodlweni bese uyazumeka bese njoba usukulele ebusuku angithi nakubantu yenzeka mawulele ebusuku uphupha ubone izinto. That is why bengabe ungaphuphi mfethu ufuna sazi ukuthi why ungaphuphi. Awuphuphi ngoba isidalwa sakhe esikhulu sisebenza ngawe noma awuphuphi ngoba uvaliwe. Kumele sikwazi lokho sikwazi ukucacisa ukuthi why not. Show me inkingi. Mase ngizotshela abantu imfihlakalo yempilo. Bafethu kulula ukunqoba empilweni. Kulula futhi ukusustaina whatsoever into eyiqalile. Into engafuneki ngokwakamoya akufanele ube nemfihlo. Into eyingozi empilweni bafethu imfihlo. Into eyingozi imfihlo. Uyabona umuntu ongenamfihlo mfethu, umuntu ongenamfihlo othi mawumbuza into akhuluma iqiniso, loyo muntu uyakwazi ukuphila isikhathi eside. Kodwa imfihlo ihamba namanga. And umuntu onemfihlo ama chances amaningi lowo muntu uba namanga. And umuntu onamanga uzigaxelisa yena wena wabona uBrand Mogothi lapha yana kwimadlanga commission. Imfihlo bafethu nini nishadile ziyekeni imfihlo ayisebenzi leyo nto. Ngiyacela mawami noma kuthiwa kunocingo obuye ugijima uyokhuluma naleceleni uthi uthi akabona ubaba idlozi lakhe liyabona. Nawe baba noma kuthiwa ubuye uhambe ungabuyi bese uthi bekuwumsebenzi idlozi la mama liyabona. Umulethe umuntu othandana naye empilweni awulethi yena usukulethi idlozi lakhe, and idlozi lakhe libona yonke into osukuyenza. Once waba nemfihlo
idlozi lalo muntu othandana naye alidinwa ukuthi wenzeni, lidinwa ukuthi uqambelana amanga. Ingakho omunye azabuze athi pho amanga uwaqambelana. Uthothi into ebangwayo nje amanga akubangwa ukuthi wenzeni. Uyabona ingakho abanye abantu benethembu because uyafika umuntu wesilisa athi mama sengithole uMasibanibani naye ngiphila naye ngiyacela ukuthi ummukele angabi nankinga umama noma athethe kodwa agcine immukele idlule leyo nto mase kuye ukuthi bazothithana kanjani bebodwa. Kodwa uma uzothitha mase uyafihla baba imfihlo ka spiritual world iyona sifo sokuqala esishonisa abantu emuva. Ngoba manje wenza lo munye umuntu ukuthi akangalali ebusuku nemini investigate ukuthi kwenzakalani. Into encane ayithola uyabuya kulwisa. Into encane ayithola uyabuya ukuthi ukhumbula investigate yena ku investigator isidalwa sakhe. Imfihlo. Ngisho noma ungathatha imali yendoda yakho mhlambe uthathe u20,000 usebenzise mawuzomtshela uthana sami ngiyithathile imali ngayisebenzisa bekunje ulakala indoda ngeke lifane noma uzophika uthi awuyazi imali. Uma umuntu wesifazane uzoba nenye indoda mayikubuza indoda yakho bese uyayitshela ukuthi hayibo uyazi namhlanje ngithi ngiyabuya ngavinjwa uSibanibani ngemoto wangithatha wangifaka emotweni yakhe wangisa endlini yakhe safika isalo njengoba ngifika nje ngo11 ngibuye endlini kaSibanibani ungithathe ngenkani indoda yakho ngeke izilwe nawe izofuna uyolwa nalo yamuntu uthatha umngaki. Kodwa mawuthi wena hayi bengibhizi emsebenzini kade senze stock taking bekushubile kanti amanga lawo nizolwa. Imfihlo bafethu ngiyacela emakhaya ngoba yonke lemthwali yabuye ize kuthini Working Park. Abantu abaningi bayayidlalela abantu abaningi la ngaphandle. Lemthwalo yangampela iza kuthini Working Park. Ngicela mfethu nomuza kumina uzofuna usizo kodwa iza okunye sewuthe ukunqoba. Lento zemfihlo ngiyacela baba wami ungabi nemfihlo to upartner wakho. Partner wakhe ngiyacela mama uyezwa. Ngiyacela mama ngiyacela sithandwa sakhe ungabi nemfihlo kuyena uyezwa. Mutshela ubaba. Makhona umuntu okufonelayo lapho umutshela ubaba. Makhona umuntu okuhlukumezayo umutshela ubaba. Makhona into ayisolayo ubaba kubuza yona mtshela iqiniso. Mtshela iqiniso. Imfihlo into ezomlimaza akalinyaza umuntu ukuthi wenzeni. Ilinyazwa ukuthi noma sengikubuza still waphika. Kufana nasemsebenzini nje. Mawuntshontsha impahla bese kuthiwa impahla ethile uyayazi mawuthi haya ngiyazi kanti uyithathile bazokuxoshela ukuthi uphikile. Kodwa mawuthi uyazi ngiyibonile impahla enjalo bengicabanga ukuthi mhlambe khona obengipha wona ngoba ngiyibone seyisemotweni yami. Leyo mpahla ngiyibone isemotweni yami ngahamba nayo ngishiye ekhaya kodwa ngicela ukuyilanda ngiyibonile angiyazi emotweni yami ingene kanjani. Angiyazi ngeke uzuqoshwe izwa ngami. Kodwa mawuthi hawa ngiyazi lutho mina angazi lutho mina ngiyantshela ngazi lutho we angazi lutho lalela kuzo investigator baba bese uyaxoshwa. Imfihlo ngiyanicela emakhaya ngiyacela nisuke kwizimfihlo. Umuntu uma umthanda ngiyanicela emsebenzini sukani kwizimfihlo mawuthanda umsebenzi wakho. Ngiyanicela emphakathini sukani kwizimfihlo. Imfihlo isebenzi ingakusebenzela isikhashana kodwa kulimaza inguna phakathi. Inamba yami 0798130260 ngizophinda ngibuye futhi ngolosithathu ngizokhuluma nani ngo8 o'clock ebusuku. Thank you so much. Number 0798130260 ngolosithathu ngisuke ngiyi number 44 Rocky Ridge Road la ngisuke ngiconsulta khona ngoba nesigodlesi underground bese kuthi ke Saturday ngisuke ngisedamini lika Makhandakhanda la kusuke khona kwenziwa yonke insebenzo. Mawusend uWhatsApp kune message ebuyayo kuwena. Leyo message inemniningwane uyifundisise leyo message we understand uthi ungifonela kodwa ungifonele se we understandile imessage ebuyayo ngoba leyo message i detailed. Thank you so much.